Sekubelele sikwamukele kwi-channel kaMphasa Wenika sikhulumela ngamaphupho amabili amathathu. Sikhuluma ngephupho la likaNtando Thusi ukuthi la uphupha uphuza amanzi kusho ukuthini. Esingakubalela ukuthi uma uphupha uphuza amanzi ikakhulukazi amanzi ahlanzekile uphawula uhla olungamela-ke isimo senhlanhla enkulu, isimo sempumelelo noma ukuba umqimane empilweni noma ukuthi uzovuseleleka ngokomoya noma kungase-ke uyithole ugculiseka noma uba nokuthula empilweni esikhathini esizayo. Kanti-ke la uThembi Magamula uthi la mhlawumbe uphupha uhlaba imbuzi ekhaya. Esingabolela ngokuphupha la uhlaba mhlawumbe imbuzi kukuhle futhi ujabulile uphawula uhlelo lungachaza ubukhona bukaNkulunkulu, lingaphinde lichazele ubukhona bethongo lakho uma ukuthi umuntu olandela izinto zesintu. Kepha uma uphupha la uhlaba imbuzi kepha ungazizwa kahle noma uzizwa kabi futhi ungakujabuleli lokho, uphawulo lolubi nolichaza ukukhungathwa imimoya emibi namademoni esikhathini-ke mawulele. Kanti-ke la uma mhlawumbe uhlaba imbuzi futhi okunye singakusho la ukuthi ngingabika la ukuthi kunodaba olusuke luzovela noma isimo esizokwenzeka kungekudala. Kanti futhi la uma uphupha la uhlaba imbuzi esingakusho ukuthi kungaba uphawu oluhle nolungabika la ukuthi mhlawumbe amathongo akho mhlawumbe alambile kuzofanele mhlawumbe wenze umsebenzi wesintu. Kanti-ke uLindo Kuhle into ebuzayo, uLindo Kuhle Motha uthi-ke kusho ukuthini mhlawumbe uphupha ukuphi ithuna. Asikhulume la uma uphupha la umba ithuna-ke uphawu lolu olungabika ukukhungathwa noma olusho ukuthi uzokhungathwa isikhathi sobuhlungu nokukhathazeka empilweni. Futhi ngaphinde kusho ukuthi-ke uyaxwayisa ukuthi kuzomele mhlawumbe uthi ukunakelela impilo yakho. Uma futhi uphupha umba ithuna lo phawu lolu ngaphinde lubike ukuthi mhlawumbe uzogcina usuney'nkinga noma kuzofanele uqaphele kakhulu ngenxa yokuthi-ke izitha zakho kungenzeka zizame ukukwenza kabi. Kanti futhi esingakubalela ukuthi kungaphinde kubike la ukuthi kungenzeka uzoba-ke nempilo engcono uma usebenza ngokuzikhandla. Kanti uMavis Khuzwayo yena uthi-ke mhlawumbe uphupha la uvubela utshwala besintu noma utshwala besiZulu kusho ukuthini. Into yokuqala esingayibalela ukuthi uma uphupha uvubela utshwala uphawu loluhle nolubonisa ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukubheka iy'ndlela zasekhaya zokuxazulula mhlawumbe iy'nkinga zakho noma inkinga elinazo nina njengomndeni. Kanti futhi la uma uphupha la kungukuthi uphisa lobo tshwala uphawu lolu futhi olungaba luhle olungasho futhi mhlawumbe maduze uzovakashelwa umuntu osuka kude. Kuzoba nezivakashi esingabe sizofika sisuka mhlawumbe kude. Kanti kula uma uphupha la uphisa lobo tshwala lobo uphawu olungaphinde lubike la ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi niphise utshwala nenze ukuhamba ekhaya nenzele mhlawumbe amathongo akini kungenzeka alambile kungenzeka mhlawumbe omile, so kuzofanele niwenze lowo mqombothi lapha ekhaya, yabona. So uSibusiso Ngwenya Sibuda uthi-ke uphupha la ukhuluma ngoma wakhe, uphupha wehlangana noma wakhe embiza mhlawumbe ngegama kodwa uthi-ke bese kuphuma inyoka ivele iqatha-ke ekhwapheni likama wakhe ngaso sikhathi ingafuni ukuhlangana naye. So la esingakubalela ngale phupho leli kungenzeka lingasho ukuthi kunomuntu uma uphupha la wena uma wakho mhlawumbe ningathi niyakhuluma bese kuphuma leyo nyoka leyo ekhwapheni la ngale mhlawumbe ifishile. Uphawu mhlawumbe ngabika ukuthi kunomuntu mhlawumbe wesifazane osesigabeni sokuba uma wakho futhi okuwumuntu mhlawumbe omethembayo njengamanje okungamele mhlawumbe umethembe uma ukuthi le nyoka mhlawumbe ithi imivela yakhombisa ukuba ingozi kuwe futhi yakwethusa, yabo. Futhi ngafuna ukuthi uqaphela umuntu wesifazane osemdala osesigabeni sokuba uma wakho futhi omthembayo nosendele naye mhlawumbe kwesinye isikhathi onobungozi noma ungaba ingozi empilweni yakho ofuna kumqaphele. Asiwabambele amaphupho sokwazi ukuqhubeke siwalethe ngazo ukuhamba kwesikhathi. uNkulunkulu enhlonde uNkulunkulu elisikile. Inamba yami ihlezi ikhona ngaza kwethu uyakwazi ukuthi
ku-emergency ungifonele ngazakwethu. Kuyenzeka vele angibi naso isikhathi ngiba busy, so uma ngingekho on YouTube inamba yami you free ukuthi ungifonele ngikuphendule la ngaphendula khona. I always give people isikhathi mabebuza bengifonele banginesikhathi. Akekho-ke wangifonela ngagcina ngabuya ngakuyena ngaphandle makusho ukuthi yena uhambe ngabuya ngakimina, kodwa I make sure ukuthi umuntu ongifonelile ngimnikeza isikhathi sixoxa. So nawe on YouTube you can still use my number if ukuthi mhlawumbe uyabona ukuthi mhlawumbe angibuyi ngesikhathi ku-YouTube, then ngithole ngale kwinamba. Yes, ngizophinde ngibuye futhi ngiphinde ngakhona ku-YouTube masuku.